bakithi. Mawuza kuvela lapho uthi khona lapha etafuleni. Sanibona. Niyaphila. Are you guys good? Awungithi niyaphilani? Slomo. Oh, Slumko. Into emnandi. Izolo ngiyarequesta lapha ngabo ngiyarequesta phela ngiya ku-spa laphana entweni bengifuna laphana into le yabo ingqondo ibuya late sengisendaweni esigameko ukuthi hayibo kombe lapha kuke usipalo lapha ingqondo ibuya late ukuthi hawu sawubona ola mahleke ihamba are you from kwaMhlaba uyalingana bakithi ubuza i-answer wena sengirealize late sengisendaweni lapha ngithi hayi man lapha ikho lapha engangilokhuza khona lapha but lelo ngifeke kuvaliwe ke elokhuzeni manguze uyaphi angaze ngiye esontweni ayikho right shaya flu manje indaba ukuthi usesontweni lapha lokhu uyakhwehlela nomfundisi asashumayeli kahle so ngaya nganza kwethu mina no Mendi we've launched a shop Spotless. I will brief you guys ngaso more on videos. There's a skincare product. Those man ngiyaphala ngijobola nje ubuso be intombi nje emhlophe intombi le. Bese nibona mina ke. Spotless skincare product. More on this card, go on Google, check the website. What is Spotless? Uzobona and order there. Order as much as you can. Zishibhile izinto ze-skin. Uzocebezela nje ube njengami kanje. Ngicela ndedele ama-rose ke phela it's a Sunday. Ngabe isenqa somuntu lesi engizibeke la ngicamele kuzo. Manje ke nineyishwapha inkinga yenu. Plate sibona. Ngiyeda. Iyayida. Bathi ida. Ida ke. Namhlanje bengivakashela abafowethu balele ecole lethi awushaya 360 dale uphenduka ubhekele le engenze ivideo yabo ngithi mina nayi le ntombi lo music ohlala kwi-background bengivakashela abafowethu namuhla senzile ivideo bazoposta nganje ngiyobona
Bazophosta bangiphathela nodrink omuhle udrink lo. Wathi nje mfowethu, hayi mfowethu sikhonzile mfowethu. Pretty, thank you so much guys. Anithethe lama rose lapho as we talk. Ishwapha mfowethu, ishwapha somile, ishwapha sibuhlungu ishwapha. Wamuba umuntu awodwa mntana nomuntu ebhebe ungenzani? Ngicane ngiphi hand hearts guys. Siyibulale yini? Bulala yini man? Kodwa zikhona ezintofontofo. Asikho isishwapha esitofontofo. Asikho. Isishwapha esitofontofo okwezwaphi into leyo? Lihle, thank you so much. Ngandedda ama-rose phela hawu ningamkhwepha. Ishwapha esitofontofo hayi kanti salesman of the month. Hey lutho mfethu, sazi angakabi u-salesman of the month. Ngiyafisa khona. Manje ngathenga imoto nje nganzakwethu, hawu. Mbulaze. Hayi lesibongo. Mengithenga imoto la emnganzakwethu. Bengiphushe from sales cadet to sales exec. Ngithole imoto, ngihamba ngemoto ke lapho. Bese fast ngibe manager. Yabo. Bengithenga imoto. Ngicane nidede lama rose abalikehayo like. Ngazothi ngicane like crazy. Double tap the screen. Akuhlangane ngane. Hayi ngeke ishwapha nje hayi. Mina ngumuntu othanda ibele. Manje sengithanda nesinqe. Into ethofozela. Uthi mawuthi ikhanda. Istress sonke usibona kuphela sithi. Hawu sibonge manje boya khona. Yabo nje iweather yamaveji le. Athi ngathola ubhontshisi. Echeckers kuvanga sikhathini echeckers. Yazi banokupheka ubhontshisi laphana. Kuvanga sikhathini echeckers, menge checkers manje ngithenga ubhontshisi ophekiwe. Mhlawumbe nenhloko ngayithola nje. Hey. Ngo-2 ngizophuma la. Checkers. Anhle, thank you so much. Kumnandi ukukhuluma ngobhontshisi ngibona. Ubhontshisi uwodwa nje emhlabeni. Vamos.
ngathi umbali ka-Black Coffee ngizobhlokha wena Msathanyoko. Wena Msathanyoko ngizobhlokha. Uyile yini esontweni? Lutho. Mazaya, your content makes my day every day. Ngani yakwethu. Thank you. Ublokha mina Msathanyoko. Have you found a new home since ungasakwazi ukuya ePTA Church? Well, there are too many churches, man. Mina nje kumele I decide ukuya noma kuliphi isonto. Ngabe wasemangozi na? Yebo. Webhuti Madla ngine diploma ye-marketing. Ngicela ukubuza sithola kanjani izi-internship lapha? Angazi ubafu. Ngabe bakhona abafuthi abama-intern lapha angazi ngabuza ukuthi bathola kanjani. Yebo wena King Nxumalo ublokha mina. Mkhwephandini. Yebo mkhwepha. Unonhlanhla. Darlings. Madlelo. Hi. Ubuzo ungibheka mina bengisendlini mina. Nama ungibheka ngibheka endlini. No man, bekumele ngiyabona. A good friend of mine bengimemile ubafayi. Washo ukuthi yena nami vele nginey'nkinga zami. Kakhulu. Sibonge lapho Smith. Angisebenzi ngesonto mina. Awuthi awungeke cela wena. Anini niphume emakhaya kanjani? Angikwazi nokucela. Phama Rose. Nami angiceli ngifana nani manje. Wamubo umuntu. Kodwa mntana umuntu baby ngenza. Wamuhle umuntu. Kodwa. IST please. Hey. Did you go to church? Kodwa. Uyabhema ni madleka kabi. Ngibhema necocaine nje umbona. Pheni inzimande. Sawubona. Angazi aba nentombi ukuthi upheni. Hi bhuti. Hi masi. Ngibhema nala nguTroy, umngane wami umuntu obeho lo. Sibhema naye newunga siyayidla futhi. Masi. Thank you. Thick Rose. Rose. Shaya iwunga. Sibone sicebezele. Amalips ayasho. Wow. Sibonga kwazi lokho. You good? Flu. Yeah, but I'm okay. Ngicela ukuzobhema nani. Akekho Ntobeko usegoli. Mina ngiseThekwini. So uma uzobhema nami eThekwini. Hello Madleka. Hi Yolanda kunjani? Okamagatsha. Batshela ukuthi uma sesihayi siyahleka futhi. Sinjalo nje. Hey. Hi Madleka sisa. Hi sawubona mzala. Wemzala. Othusi abantu baleke komhlaba yalingana. Ayakho umuntu owuthuso umZulu. Sawubona. Umuntu. You're the funniest guy I know on TikTok. Mfowethu. Thank you so much for that one. Mfowethu ngibonile phela usulokhu uphinda kabili uthe sawubona mzala ngathi wemzala usuyaphi do you allow anyone to touch your hair? And not entirely, but if you want to ucele kahle then I'll grant you. Hayi wena thusi ngikublokha manje. Blokha mina manje. Ngathi uyawusile ekhanda. Lokhu phinda futhi uthi mzala uzobona ublokha.
Driving down on Thursday. Okay, block Mbongole. What's up, Palagis? Uteste umhlaba. Umhlaba. Namhlanje umhlaba, mhla 11, 12, 13, 14, 15. Eish. Mhlambe sothola isiphambano. 16. Mhlambe sothola isiphambano. Sikhona nje manje. Isiphambano sasekhaya phezulu. My God. Uyangazi ke mina. Umuntu wecoffee. My birthday tomorrow, bro. Man, serious. Bla boy. Sobona kodwa. Sobona. Waze wa right uTroy. Hawu. Ngicela ngaxosha umngane wami TikTok. Usanda kubuya nje. Mfowethu. Sendiyamxosha kuTikTok manje. Yebo. Uphinda ahambe futhi deactivate i-account ahambe. Sawubona wemkhwepha. Ya wemkhwepha ndini. Wami umuntu. Wengazothapha ama-rose. I was just saying in. Angazi abantu rise na. Awu bakithi. Sibonge pheni. Bekuyiwe kodwa enkonzweni. Lodwa. I was going through the people's DMs namhlanje. Angihlekanga nje. Consciously othe mawukhona lapha sisay sorry kodwa nje lo sisithele. Utheni fasithele. Hi Madleka. Angifuni nje ukuningi. Ngifuna nje mothola ithuba. Hey. Ayini hawu. Ngicela ukuzokubamba ikhanda. Shesha. Ugijime ngamandla. Usheshe. No time to waste. Nana sibonge. Wami umuntu. Akodwa mntana umuntu babe ongenzani. Hey. KRS. Angazi nokuthi yini leyo. Yini leyo? Ngithe ngisacela ungibloka ngempela. Mina mfethu uma ucela into ngiyakunika. Mangenayo. Abafaka ama-gifts la bangidinga. Muhle umuntu wakho. Siyabonga. Hayi nothi usho muphi yena? Bela bawu13. Usho muphi yena? Ikhala libomvu mfethu. Kunini ngilithinda? Eish. We will be very addicted to you. Post less. Muphi umuntu wakho? Namazi. You have a new skin routine. New? No. Why? Skin sakho sihle. Your skin is red. No, it's ikhala but red.
You said you are bringing something siminye. That's why she's asking. Ah, yini ehambayo kwi-ceiling? Angazi angiyibona, moyibonile wena ngitshela. Khola, I will make a video about it. About the skin. Right, come back, John. Ibela ulfuni kunalo. Akhuluma into ongenayo. Shoot, baby boy. Hey. Hey. Ngathi ngaba yileyo philo. Nginalo. Ufuna ukuba yiphilo. Why uthi we are starting over ngemandla? Starting over ngamandla. Hey, mina ngisakhumbula ukuthi oyimina nalokho. Kanza wethu. Ukuthi mina ngikhuluma izinto engaka. Ngempandla. Basho njalo abantu abagunda intombazana, mhayo sethi bagunda intombazana, bagunda impandla. Amantombazana bagunda impandla that they are starting over. Starting over in. Ukhozini wena uthi uzokhipha zonke into enoboya uthi we are starting over. Ayisebenzi into leyo. Mawugunda impandla caca ukuthi uyigundela impandla nje. Awuthi we are starting over ngempandla. Hayi. Starter in over. I'm connecting with myself. Ukuthi wena uhamba uhlukene nje indlela yonke la. Hi Terry, hi. Yeah, Roro. Yaphila. You cannot say you're starting over ngempandla. Abanye benu abanayo lento. Kuthiwa i-hairline abanayo. Ifade. No, starting over oyinkinga. Abanye benu abanayo i-hairline. Sorry Kanyisa. He says Zenande Culu. Aphiwe. Hi Mdu, hi. Abanye beni i-hairline ayikho. Khambalale lwala ushanga impandla ayiwasha nobuso. Thino Madleka, you are blessed. Thank you. Pleasure. Iqedwa utshwala. Kanti mina ke kungiphatha ukuba intombazana engena highline yezo. It's not wrong. It's indlela uNkulunkulu akudizayine ngayo ukuthi ungabi na highline. Uthi ubone nje kukulungela ukuthi ungabi nayo inwele wena. Yabo. Kodwa mina ngokwazi kwami ngazi i-hairline idliwa ukuthi umuntu ade khulelwe. Ukuthi idliwa kanjani nama ngazi. Yabo. Wena awukakabi nengane. Niya aborta. Ngenzeka phela ukuthi iphela nje i-hairline ingoba uya-aborta. Bese
unyamalala kwengane uyapreventa wena. Yabo. Preventer uthi hayi mina vele ngiyapreventa ngikhulele hairline gone. Lokhu yahamba nje. Ogcina usuba ne-shibari bomb, inwele seziqala somewhere la. Yabo. Kusayi Devonport futhi angishela. Iqedwe installation bakithi. Installation iqedwe installation hairline yenu, lento kuthiwa ama braids. Yezo. Nothi niya preventer. Niya aborta njalo nje. Athi is it Skippy? Hayi noma Nantwani. Yabo, Namtweni sorry. Zoko. Niya preventa ngisho. Sibonge blessing ngane kwethu. Ndobeko Dlamini. Ishawuli. Hawu. Unenhlahla umuntu othandana lomkhwebo. Ngempela. Shwam. Abangidelela nje mina. Uthi uba nenhlahla kanjani lo? What language do you speak? Zonke bonke. Izinto leyo. Inki yami wena ngoba ungibona nje. Nginesikhumba esihlanje nje. Sawubona madla wena indaba yakho isesakeni. Ngidla izinto ezi-ripe. Izinto eyivuthiwe. Kunjani budi? Ikonsa yakho minjani ngwena? Iphukile yini? Sidla izinto eyivuthiwe. Yabo. Ongibona ngithanda ne-2K la umuntu wango-2001. Hayi. 2003. Hayi. Sidla izinto eyivuthiwe. Uyabo? Zama indaba yakho hayi. 2005 buya sasekuhlaza. Not ripe. Sidle nyani isikhumba sakho, iskin sakho. Thank you so much for that. Ngiyakutshela. Mina kanjalo ngeke ngikwazi ukuthandana nomuntu ofunda high school oqala nje lokho. Why? My sister is still in high school. So mangithandana nawe uthi ngithandana nosisi wami omncane phela. Yabo. Ngeke ngithandana nomuntu wenza first year, second year. Hayi mfowethu hey. Well, I respect you for this. Thank you. Nezinele zakho zihlezi ziclean ngiyabonga mfowethu. I try my very best ukuthi zihlale zihealthy. We dated Tswana women. Mina even eTonga asidlali la sifuna isithelo thina kuphela. Yebo. So angeke ngaze wethu. Mhlawumbe umuntu engase ngiqale isikhulume something umuntu owenza 30 year 40 year. You know why? Lo muntu lo useyazi ukuthi mephuma la uyapi. Yebo. We 2000 ngamature. Ngiyasaba. Imini osaba umuntu onuka amnandi yambona. Bakithi. But kuyahluka with regards of maturity. Exactly. And would you allow your children speak Tswana and not Zulu then? Speaking is not a problem. Understanding is a concern to me. You must know, you must understand the language. Yeah. I come from a family that speaks more than 7 languages. So we choose what is for my language. Understanding is very vital. Yeah, nokuthi phethe ingane ezise-university ziya-retaliate, yabo. Hey. Yabo njengoba si-trenda nje ko-TikTok kanje. Yabo bese intombazane iposta ivideo ingasho negama. Hey, so this guys I've once dated. Awu yebo bakithi, yebo seniyazi uMandla kaloyo. Yabo. Oh hayi. Cha. Uclean yena uguy. Hayi.
abantu abangakusabi ihlazo yabo kanti iy'nkakha lezi iy'nkakha lezi 1990 language dynamics can affect the children's speech. Not entirely. Yeah, I'm a 1K. Not entirely. Well, maybe yes. I need to affect yes, but more negatively affect. Affect yes. Yeah, well, it can be negative and positive, but in a positive way, no. Uyazi why mfethu mina ngisabe mfethu iy'ngane mfethu ziya-retaliate yezo umuntu umtshele ukuthi no mfethu ngiyakuzwa ukuthi uyangifuna wes kodwa mina I'm not into that. Hayi ngiyangikufuna, I don't want a relationship. What did you do at school? I did 3 things: electrical engineering, generic management, and information science. Athi umuntu umtshela ukuthi hayi mfethu mina ngifunda utho la athi umuntu hayi it's not a problem yani it's not like I'm looking for a relationship. Umle into ecijile umuntu. One day after that, hey hayi mina nje ngeke mina ngeke we hayi kunkulu wami ngizophela ngeke ha. Oh yeah, baby. True, my sister's daughter struggles so bad and she is 5. Mina bethu ngingathendela wonke umsangano, angifuni nje ukuthendela umsangano womjolo. Hayi lutho bethu. Ngoba every day kukhuzwa igeme zami. Because ade ngithandana nalo. Ingakho ngafuna ukuthandana labantu okuthiwa ama-influencer. Because ade ngithandana nalo phecelezi influencer sengiyazuka sengiyothandana yabo sekuthiwa ubumuhle nobani. Hayibo. Hayi. Bonga phela izimbali engikupha zona ngiyabonga Nkosi yami. Yebo. Uthe uhlala laphi? Gibela uze ngapha. Shiye lapho kini. Say my baby brother also struggles. You guys are having a conversation ehlukile. Nathi we are having a conversation ehlukile. Yini ndawo na vele ngikhulume nodwa ku DM nisiyeke thina la. Singixoshe. Wile Travis. Bawuvele ngilapha eThekwini. Bayodlala ngami. No, you are so sweet. Yeah, thathana umsangano wenu wama language struggling barriers ngisuke la. Nisiyeke thina. Thina la sifocus kwenye into nina nizoza nenye into la. Thatha lo language yakho usuke la. Ujani Maskey? Lo muntu akangifuni. Hayi wena lona mfowethu nganza kwethu ngicela ukubeka phansi kwebridge ke manje ubani uMints uMayenqa faka phansi kwebhasi ke manje. Lo ufika athi la akhuluma bese ku DM afika akhuluma ubhontshisi. Ekhuluma into ebhekele yeso. Engacacisi hayi manje hayi ngeke awu mfethu mina angudla lokho ngigqoqa yazi hayi ngeke mfethu la ufocused make waphuma la angazi mfethu hey angazi uNkulunkulu wami yazi nje ivale mfana wezwa hayi manje wena ungiprovocayo manje uyangiprovoke mfethu yazi mina ngumuntu olungile yezwa yabo uthi angishongo ukuthi utheni ku DM kodwa nje ukhuluma into mfowethu yazi uthi hayi mina mfowethu hayi angilunga mina mfowethu yabona hey mina mfowethu ngumuntu othanda into eyaphambili noma eyemumva kukabili siyaphambili noma seyemumva kuphela mayemumva futhi usala wedwa mina moving forward Standard Bank kuphela manje wena ushona le hayi mfowethu hayi
ninjalo nje mkhwaphantini ani-like la ani-gift la izinqa nje yezo hayi so forward we go backwards never. Penny, thank you. Yabo mfethu mina ngumuntu onjalo-ke mina mfethu yezwa ngumuntu one-provision yes provision indaba lokuthi siyahlehla siyaphambili hayi suka it's either or either kuya ngokuthi phela ufundephi ngazi ukuthi isilungu kuya ngokuthi usifundephi uma usifunde enhlalo uveka bese sifundiswa ngesizulu isilungu uzothi is ether uma usifunde ko Kendley Van Ross njengasi nje yabo oze ekhaya njengathi nje yabo either uyabona nje nawe athi kufana noma uya la uthi yini la wona uthi kuse pavilion anti yabo thina uba sifunde yabo King it's the pavilion anti yabo oze ekhaya kuphi ekhaya mfowethu ngizokulunga take Penny uphele ngathi uyazazi funayo Newlands Penny awuboni nemehlweni mogqoka ibuko right angizwani abantu ababonayo I'm just umakansika ubani unsika manje ephi intombi yakho ngiyangidida manje ngidida ngempela kubuhlungu ungaboni hayi thanda intombi engaboni mina intombi engaboni ngithanda kabi ngifuna nje ikwazi ukubona futhi laba aba-short sighted bathanda kabi ngoba ubona mina la kuphela mayikhipha ibuko aboni lutho le phambili aze bona abanye abafana la ngikhwepha lo ngifuna mina abe la eduze wami yabo siyabona ngicela utodlala ngetinwele takho angifuni uswale uswakhona ufuna ukuzodlala uyadlala ngenwele zomunye umuntu onjani wena Piloni wephilayo awuveze vezwana mani awuziveze ayikuli sibonge ama-rose zama ngoba phela masingabona ozama bafaka ama-rose awu-4 bese umuntu eqine ukuthi bonga phela weza ifika ingane yabantu la isha ama-rose awu-2000 iphinde iyithulele futhi yezwa nabo phela babhizi badedela ama-rose kodwa ngeke ubeze bethi madleka bonga ozama ilabo mama laba bazobe khulumela ukudla hayi ngaze niphake kangaka hayibo balambile abantu hayi manje yabona nje la i-future ayikho khona ikusasa kuphela hayi akuna on behalf la umuntu uzenzela yena hana danki nakho-ke zama sasingabonga into engconywana manje ngizamela usisi wami
Cha, ngiyazama ngiyabonga kakhulu sisi. Hayi, yabona senze ukuthi ngingakhulumi. Yabo, athi kusuke enhlizweni. Ngiyaphuma manje mina la. Bekunjani ku-Travis? Ubani manje lo? Sabona Madlela. Bakithi Thandeka. Ozozivakashela. Hey, nikuphi nitheni se-Newlands? Hey, ngeke le uzosidubula le. Travis Scott angimazi lo mjida mina. Owabi? Just take Zama on a date. She sent you roses. Awu. Wena ucela idate. Oshoni Meg. Thank you so much. Ngeke bekhuluma kakhulu. Wala baba sengikhona. Wala. Abakhuluma kakhulu. Thank you for unjani. Ngifuna imoto baba. Ufuna motoni? Yabona ke Oshoni. Awu. Ufuna motoni? Angeke futhi belokhu belwa nawe. They just gift you. Xa ne-chance uzejonga. Family madam. Xa une-chance ujonge story se-Megos family on and then hey ngicela ungidm lelo gama ngizobe sengilikhohliwe mina bafu if you can. Awu yabona ke esipanini angisa-understandi ke lapho. Thank you so much. Thank you. Penny, follow Shoni please. Nama-Rose, follow Nama-Rose. Do the very same as they're doing. I'm just a chilled guy living life too blessed. Yes. Ililili. Penny Nzimande. Bawo Nzimande. Bakithi, yo. My guy, you are doing the most. Thank you so much for that. Thank you so much. Shoni became the new title gifter. Hayibo. Zakhala mash. Hanka. We are going to 1,000. We are going to 1,000. Can I get the likes, guys? Can I get the likes, please? Likes. I'm prepared. Sorry. Awkward. Likes, guys. Double tap the screen, please. 600. 610. 624. 628, 631, 634, 637, 640. It's like I'm on auction. 650, 658, 60, 666, devil worship. 679, 700. Well, hi. Double tap, guys. Let's get to 20K. 20K here. 20K. Just tap. Tap out as locals. We're going for 1,000. Devil what? Makina. What's it? 800. Hey, we are moving forward. I told you. About it, Madlega, we won't leave you hanging. As hanging by a thread. Now I can remain for a few minutes. 900. We are hitting 900. 900. Siyakala manje. La adventure sex la. Elokuzeni the next door. Kuzayithi uma ikhona intombi ebhorekile efuna nathi izoba busy. Ngicela uzoscreama lokho ngembe uthi hey! Bezwe. 1,000. 1,010. Are we going for 2,000? Is it possible? Please take my sister on a date. I will pay for it. Which sister? Yeah.
Mina ngikhuluma ukuthi ngifuna umuntu ozoza akhale like crazy. Athi yo. Hayi Shoni is doing the most. Guys, 20k sangena. Let's go to 30 double tap please. Are you guys sisters for real? No, you're just messing with us. Mtwana 304. Shoni is doing the most, guys. Ngicela nimfollow Shoni. Back location ngifika. Yes. Wow, I didn't know. Akhala soke sangoma, yes. 1.2. Kaze nginestamina banakithi. Level 34 Shoni. Na kanjani? Shoni is doing the most. 22. Let's go guys. Tap. Oh, uqilaza ngeke umuze akuphoqa uthi kubo. Mfowethu, ngeke nje Shoni athi madleka phela say thank you. Wow. Ozama ama rose awu 4. So thank you. Ukhatha ngiyeboza lutho. 140. 1400. Ngempela Shoni ufuna ungishiya ngenjabulo. Oh my god, guys, are we following Shoni? Please follow Shoni. Manini yini stamina. Also stamina Magina 15. Hey, my god. Tembela, you are here. Hey, Tembela Nyakaza. Tembela, please. Shake on shake, club. Tembela, please. 160. Awesome. Please follow Shoni, guys. Please follow Shoni. Shoni. Namfollow and Shoni. Namkweb. Aye. Tembela, Nyakaza. Shake on shake. Yabo. Guys, lo muntu lo sniper sami la endlini. Yabo. Is my sniper. Yabo manje uyoshawa 2000 coins eyedwa. 2000 coins eyedwa. Ayi-1 vo. Shoni bele ngikufollow mangiqeda la nje. Uma ngiyobuka kahle ukuthi upostani lapha. Yabo. Ungathi mhlawumbe uposta abantu abathandanayo. Uposta abantu abathandanayo uzongishaya heart attack. Mina angibashwayo abantu abathandanayo. Abantu abathandanayo bangicasula beve becabuzana phambi kwenu. Nisayihlalele. Ingakho ngayeka ama solo date. It doesn't post. No way. Wait. It doesn't post. Oh, Shoni yabona. 2000. Hawu! Zama wavuka ematandeni. Hawu bakithi. Umuntu akalahlwa. Nothing on the profile. Shoni is your ex ngeke. Akanazo. Nay. Khombe. Hayibo. Ushoni yak 3000 yini. Nothing on the profile. Shoni. But I understand. Abanye abantu abathanda ukupost this. Ngithi umuntu akalahlwa like umuntu can do okungalindelekile. Shoni is doing the most, good people. Guys, we're not on 30k yet. Please double tap the screen kanje. This is how you double tap. Nangu Zama. Ubuya ngegaba uthi sigaba 1 yobuye. Zama. Hawu. Speak of the devil. Awu bakithi. Shoni, shout out Shoni. Awuziyakhala manje. For my sister. But manje phela hawu ku gift yena nje. Uyazi yenzani wepheni? Yenza amamanigana u2 okungenani. Shoni mashonisa. Ziyakhala manje. Shoni mashonisa. Aw. Yeah. Shoni mashonisa. Oh. Bathini ngesizathu makudlala ibhola isipedi. Dithathi. Shoni mashonisa.
udzama yalibona nangu-ke laphana ke sihamba nabo kwashuba ngempela wanyakaza uShoni bathi kuyo asazi iyosala nkomona. Shoni mashonisa wabahlula kanje uyabapheka, wabahlula kanje uyabapheka. Uthi zama eceleni, uthi phethi eceleni, uthi siyamthanda eceleni. Shoni uyabahlula. Shoni mashonisa wanyakaza uPhenny wathi uPhenny ngeke ngihlulwe enye indoda. Nangu noZama uza namafinger heart uthi angazi iyosala nkomoni. uShoni mashonisa ukhudle nabo ngolayini. Uyothi ke ingane zakwethu angeke nize nilunge. Thembela ababhizi bayahleka. uShoni mashonisa uyabangcwaba. Uthi ngizobukisa abafana bakithi. Ngizobukisa. Batla kunibonithe. Bonche. Akodwa yini? Shoni mashonisa. oPhenny bogcina ngawo ama-comfort. Ngeke ke manje. Almost 3,000 oyedwa. Shoni, shout out to you. Shoni mashonisa. Iyadlala ifilimu. Duma izandla kwaduma inkundla. Hey! Asazi iyosala nkomona. Shout out to Shoni. Bengizoqhubeka. Qhubeka ungayeki. Qhubeka. Angeke. Akahlehli futhi. Uyabukisa nje. Akahlehli nje futhi. Umuntu nje oyishayela ngomoya ophansi. Umunwe. Shaya okungaphezulu ukuze ozoshesha ukukhava uthi qa. Yabo. Shaya Universe uba 1,000 coins I believe. Yabo shama Universe awu2 vele kusale 2,000 lapha. Ama Universe awu2 azobe akuthola madla ndodana. Yebo hawu bakithi mina futhi angazi ungibiza ngondodana uthi indaba ngiyayibuza namanje. Yabo. Uthi ke uShoni mashonisa ngobhlungu umunwe. Kodwa ke yena uyafisa. Mina ke sengithi kuye akathethe lama galaxy. Akathethe lama universe. Ngoba lingana nawo ke laphana u1000 coins. Kusho ukuthi ke uyohlanganisa u5. Shoni mashonisa. Sawubona bhuti Madleka. Bakithi Shoni mashonisa. Hey. Sazi iyosala nkomoni. Shoni mashonisa. Wathi ke I come back. Wathi ke I come back. Uzama uthe nje shazi. Shoni mashonisa. Uthi lo 3,041 engwenzile. Ngiyabuya. Ngizobukisa ke manje. Izodlala iTV. Nangu laphana ke uBlack. Uthi ke mina nje ngizolokhu ngithi heart me. Izodlala iTV. Bahlahla ngempela ke laphana bona othembela. Bameceleni. Shoni mashonisa. Nangu uBlack. Uthi nje lwazi. Uthi nje shazi. Uthi nje lwazi. Aphinda athi shwazi. Uyabuya. Hey. Konakele ngane zakwethu. Shoni mashonisa. Uthi ke manje ngiyithatha nje ngonyawo. Ngithatha nje at a snail's pace. Black_widow. Nyakaza lapho. Kwenziwa la. Kuyagiftwa manje kuthathela ama rose.
Tetama Rose. Usulokhu ubuza imibuzo eminingi ukwanda. Yenza okubhaliwe. Yezwa. Kunzima. Wabuya uzama. Wathi uzama ke ngeke kwenzeke ke lokho. Not on my watch. Kanti uzobe yathi 5. Wathi not on my watch. Ama-laws lokhu. Khona ibox elibhathi gift lapho. Cindezela lelo bhokisi. Lokutshela ukuthi gift kanjani lapho. Cindezela. Awubakithi. Hlalo dabeni. Ngishone urich shame. Urich ingi muthu lo wena wabuwa too much. Get out of here. Shoni mashonisa. Uthi ke ushona ingudla nabo ke lapha manje gijima nabo ku 700. Igudla nabo ke lapha ngibheke nabo nje ku 1000. Ngiyovala u5000. Ngiyovala u5000. Ibheke nabo ke lapha ke osama besama. Open bathanda amadoda. Asazi yasala ngomoni. Kubi. Kuyasinda. Kunzima. Khona bazokhala. Shoni mashonisa. Yeah. Open bathanda amadoda. Konakala ngempela ke manje. Konakele. Kubi. Awu. Baze bakhuluma isivendo sweetheart. Bathi ndishela bomativiano ndandakela nakuzwino. Itekela zwino. Elapha nje ushoni mashonisa. Ozama besama. Uthi nitekela zwino. Uthi yendaba rimini. Ushoni lokhu yamayinaza. Othi ngiyanipheka ngihamba nani. Hawu bakithi. Ngizozama shame. Ngiyanipheka olokhu bethi ndishela bomativiano. Uthi ngiyanipheka ngihamba nani. Shoni mashonisa. Kubi ngempela ngani zakwethu. Open bamoyizelela amadoda. Batheka amadoda. Bathi hawu sawubona Troy. Izinja ngempela. Bapheka amadoda. Shoni mashonisa. Hawu. Kubi. Lapha ke kubi ngempela. Nange yovala lapha na ku5000. Nange yovala ke lapha u5000. Nangu ke yovala u5000. Bapha bala ekhaya siya 50k njengamanje. Bapha bala ekhaya. Shoni mashonisa. Ashoyeni. Awushona inkunzi. Shoni mashonisa. Osama besama. Open babingelela amadoda. Hawu ebakithi. Shoni mashonisa. Yeah. Konakele ngempela ke lapha enkundleni yawo ke ulive kaMahleka. Abanye bayathepha, abanye bayagifta. Abanye bakhamisile, abanye bayabuka. Abanye bayahalela ukubafisa. Kodwa isimo sibi imgaba wasibi. Shoni mashonisa. Uyabapheka. Now 43 like phana ke 43k likes. Uyasondela ke lapha ku 50. Nangu Shoni mashonisa uyovala 5k. Uyovala 5k. Yeah. Awuyovala ngempela ke mashi. Shoni mashonisa. Yeah. Uyovala ngempela ke mashi. Timthaqa ngazakwethu timthaqa. Shoni mashonisa. Awukodwa yini. Yabo ngazathi awusesiphushile uShoni bafethu. Sesingamane sisho nje. Usesiphushile. Sekuthela kancane ngazathi I think 150 roses. Siyakhala man. Okhathela umsakazi lotho. Umsakazi une energy.
Msakazi uyanyakaza, msakazi uyasakaza, msakazi uyabuka, msakazi uya-analyzer, msakazi webakithi. Konakele ngempela ke manje enkundleni, konakele ngempela enkundleni. Shoni mashonisa, shoni mashonisa. Ye. Webakithi, webakithi. Shoni mashonisa. Target reached. Shoni mashonisa, shoni mashonisa. Shout out to Shoni, good people. Asimshaya nje lapha, give Shoni some love, give Shoni some love. Siyabonga Shoni okwenzela indlela ungakwenzi kwenye indawo. Siyabonga. Give some love to Shoni nganza kwethu. What I mean uShoni, wathi madleka ke manje siyahamba ke manje. Sihamba ngamakhepho ke manje. Hey, let's follow Shoni, please, magic. Phezwabo. Waza ngesigqoko lapha ke uShoni wathi nje bamadleka bamba nayi cap. You followed him, that's enough. Angiyazi nami le gift ukuthi yini kodwa yiyo. Awubakithi ngaba uElvis. Thank you Shoni mashonisha. Uthi nje uShoni thatha nayi rockstar. Thatha nayi rockstar madleka. Nami lena ngiyazi ke ngani sakwethu. Kodwa ngiyamunya. Awubakithi. Wathi coconut juice. Shoni mashonisa. Angwazi lama gift. Ngiyaqala nokwathola. Nganza ukuthi niyangazi ke mina ngumuntu vele ongajwayela ama gift lawa yabo. So manje ngigifta ngaza ukuthi vele yabo. Yabona mhlanje ngigifta iLion ngiyothweka. Buka nasi. Tshele ngiyothweka. Hey. Ngiyanitshela mina. Ngiyojabula phela ngathi phela yabo ama gift amakhulu ngangwe is the wait, hold on a second. Ama gift esingajwayele phela now. Okay, la madoda ngisenhlahlekeni mina. Ukuthola umuntu ongangibalela amacala. Asibonge Shoni mashonisa. Awuthilile. Bakithi lapho MP. Nesinus njengami ngiyashona nje. Ngiya understand. Bakithi ngiyakutshela ngiyaphethe ngosini ingoma la. Yeza ngifaka ingoma la ngifaka ubusiqimba kube mnandi ekhaya. Yezo. Umuntu onjalo. Malini Bhubesi ma check lapha ngazi. iLion of Judah. Igathi lingana ama Galaxy awu5. Angazi ngabe nginama. Noma iwhale. Bathi abanye bathi whale. Angazi bathi whale makweze njani. Find someone to play with. Mina mfethu angithanda ukudlala ama competition because ama competition I feel like kuzoku scam abantu la. Because you're only there to compete nabantu. Awubabingelela abantu awukhulumi nabo. Mina mfethu I believe in talking to people and engaging with people. Yeah, mase sidlala competitions ngayidlala ku battles. Ngadlala fine but ngiyathanda this thing yabo. You ask questions, we respond, we laugh, isite kanjalo. Lapha kusuke ukuthi nje hey gifta ay manje mina ngithanda this engagement. I love this yabo. Now phethu uthi uma ugifta endaweni khona ubona nje awuphoqelekile ukuthi manje umuntu uzodliwa la ay ugifta nje ngoba uthanda iconversation kuyahleka kumnandi kunje yabo. Usugiftile ke manje la abantu adebelwe isikhathi eside ama battles. Usugiftile la. Usugiftile mhlawumbe usugifte ngo4000 ngenze example yabo. Usugifte ngo4000 uma ugifte ngo4000 umuntu meqeda lapho uyaphuma uyahamba yabo. Phuma kwi live guys, thank you so much for gifting nya. Sohleli ke lapha ngathi uyisarama esingasile lokho.
4,000 khona ngimgiftile. At least ugift up we are having a conversation. Yabo. We're having a conversation. Now what to gift and yeah, man. It was nice engaging with this person. We had so much fun. We laughed. That's what I believe in. Hence, I always try to read all my comments as well. Because it wasn't banning. Otherwise, guys, it's been a beautiful afternoon. It's been a beautiful afternoon. For now, is well, I'm chachanga honestly before Niba live. Yeah, but again, otherwise, have a beautiful afternoon. Clubs of banana in the evening. Yeah, but I just need to charge his kashana by 2:30. But I'm good. Yeah. But thank you so much to everyone who gifted Lena, from Ushoni Mashonisa to Penny to Zama to Tembela to everyone, man. Let me just check Utabuba who played a vital role in gifting. Amanda, Masibulele, Nokolo, and Claire, Lengs, Roro, Sono, and Stago. Otherwise, thank you so much, guys. Have a beautiful, beautiful, beautiful afternoon. Yeah, well. It's long. Thank you.